Mina Diliza-ke ngenze njani? Bona ukuthi wenza njani. Akasabi noma sokushaya into ey'bandayo ngale. Ngalokho ngishumeza ngalo muntu. Awunayo imali yokuthi unakekele ingane uma igula uyise esibhedlela, dokotela, nje klinikhi cha, kodwa eyokuphuza ikhona. Oh, okay. Okay. Kodwa noma umngani wakho uyamtshela ukuthi hawu wena, awunayo imali uma wengane yakho, kodwa unayo ukuthi asiyophuza. Nje first impression esiyitholile kuDiliza ukuthi uDiliza nje. Men are trash. Yabo mekuthiwa men are trash. He's the epitome of men are trash, like poster boy. Your men are trash. UDiliza-ke le ngithi sesivumelene sonke asimthandi uDiliza, simzondi. Siyamzonda. Siyamzonda, simthandi,